Ngingamzondelani nje umuntu ongithakathayo. Ngingamzondelani. Ngeke ngize ngimzonde mina umuntu ongithakathayo. Ngiyazi ngobani? Vele kumele ukuthi azame khona ezohluleka. Okokuqala lokho. Okwesibili yilokho kokuthi akanacala phela yena. Uma ke engathakatheka wangahluleka akuyona ifault yakhe leyo. Ifault yalabo abangigadile. Ibona ke abanenkinga. Mangase ngikwenzela isibonelo nje. Wena ungafika uqasha ama security uthi awakugadele kwakho. Kungena igebengu ithatha ama assets akho. Shaye ichithe. Wena mawubuya uyawayeka ukudila nawo. Ufuna igebengu wena yourself kanti waqasheleni wona. Ayithi yabona ke. That is why ke ngithi hayi lo yakanaqala. That is why I always say ukuthi phuma kulabo khohlwa yilabo. Labo nje labo khohlwa yibona. Izitha hayi man. Ngihlezi ngikhuluma lodwa. Labo iphawu idila nabo ngendlela yabo. Angithi kanti uhamba wedwana ngoba uhamba namagadi vele ngokwakho. Yabona uma ngabe uzoba busy kuyilwele wena. Akuyeka kamagadi bese wenza ama flop bese uyagaxela. Kumele uyanike indawo yawo akulwele wona ngalesi sikhathi. Bingelelo changes akasho ukuthi ngenzani noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo isiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Asikho isidingo nje sokuthi ngize ngilongidila naye lo muntu. Asikho. Ngoba bakhona abantu ekudingeka ukuthi badile nalezo zinto abasuke behamba nawe muntu. Yabo? Bakwazi ukudila naye ngokusezingeni eliphezulu. Wena nje okwakho ungatatazeli. Beka umoya phansi. Ubanike isikhathi, ube patient. Bazodila ngendlela futhi esuitable. Hayi ngale wena obuzodila nayo ngayo naye lo muntu. Noma labo bantu. Yabo? So ke uma uke wathakatheka ke. Lonto yobisi yakutshela ukuthi aqinisa amafosi kungenzeka ukuthi ke ubudlelwane benu namagadi akho. Yabo ake ngithi nje ngikwenze lesibonelo. Na ama bodyguard akho akugadile. Awakhokheli kahle. Yabo awakhokheli kahle. Awaphilisi kahle. Yabo mekutshela nama protocol ukuthi yenza kanje awulaleli wena ama protocol. Ezomela enze njani? Mela athi ukukhuluma nalabo ukuthi abathi ukukuthinta ngeke akuthinte wona. Angithi yabo ngithi yabo lento isebenza kanjani ukuthi ngibalekela ukuthi ngithi idlozi angifuni ukuthi idlozi ngoba nje sona contextualize. Yabo ungathi ngilosi noma ungathini but the higher power that one is universal ngiyakwazi ukucontextualize. Yabo nokustigmatize. Lamagadi lawo into azoyenza they are going to talk to people outside ukuthi abathi ukukuthinta abakuzame azokuyekela kancane wona. Yabo khona uzofunda ukwalalela. So ne higher power yenza njalo ke. Yabo ungabona uthakatheka nje wena zifika nje izinto zikusakaze nje. Iyo lo ndaba leyo ukuthi hayi ngathi khona isimo sokungalaleli la ngoba indaba inokulalela. Yabo bathi ukuthinta kancane khona uzophapha. Yabo? So hayi ukuthi mhlawumbe usuke ukuthi kanjani lo muntu loyo unamandla. Hayi wena funda ukulalela ihigher power mase ukukhuluma. Ngoba iyona phela ekhulumayo ukuthi nja manje senzani. Hayi ba weak lapha. Laba ba weak lapha. Yabo? Bangakuthusi bengakutatazelisi. Ngisho kumele ukuthi angithi yabona nje uma ngabe sowuthense wena busy nokudefenda lento engihlezi ngisho uzosithola nesikhathi namandla okwenza izinto ezokwazi ukuthi zikuphumelelise empilweni. Angithi manje wena ubusy business itha ubhekile ugadile ungagadelana kubeni unamagadi vele ugadelana unamagadi ngoba amagadi azodila. Wena qinisa i-relationship namagadi akho hamba nawo. Musukwenza izinto ezisnacks ezidina lamagadi uhamba nawo. Yabo? Wena wazi ukuthi uphila empilweni.
ngutshele mina uphila empilweni wena wazi ukuthi uphila empilweni ezodina lamagadi akho ahamba nawe bese yakuyeka ngeke azakushaya wona azokuyeka bese ziyafika ke izinto ziyakushaya sucu yabo. So that is why I say ngeke ngize nguzonde mina nguzondela ukuthi vele kumele uzame nje khona uzohluleka yabona. Angithi bengabe wena ukhuleka cela ukunqoba ngithi cela ukunqoba ngoba vele zikhona izimo right cela ukunqoba manje ungakhuleka kanjani ukuthi uthi wena ayikabikho inkinga you want no problems susi inkinga Nkosi kube ushukela etiye nje ikhona into enjalo khulekela into engeke iziyenzeke vele lapha. That one will never ever happen ngoba wena ukhulekela ukunqoba noma ingqinamba zikhona mukhulekela ukuthi ingqinamba ingabibikho kusho ukhulekela ukuthi wena Nkosi ngicela ungakhuli ngoba ngeke ukhule phela zingekho ingqinamba futhi ungeke ukhule nje ngeke kwenzeke ingabibikho yabo. As long as usaphila uyafana nomuntu othi wena ngicela ngabibikho akungabibikho ubumnyama hlezi kukhona ukukhanya every time ingenzeka into efana nale ukhulekela leyo into leyo. That's what you are praying for. Nkosi ngicela hlezi kukhanya kungabi imnyama. That will never ever happen, I'm telling you. So if you say ngicela ususe zonke inkinga ngicela ususe zonke ingqinamba kube smooth, that one will never ever happen. But you should say, please, I want to conquer regardless of these challenges, because challenges will always be there. Ngeke nenze ukuthi ama challenges angabibika ama challenges uzokwenza ukuthi noma ekhona wona ama challenges kepha wena ube namandla okuwanqoba yabo. Akakuniki imali ukunikeza izimo ezikwenza ukuthi umoldeke ube uhlobo lomuntu oluzoba nemali. Akasebenzi kanjalo ukuthi uzokunikeza imali, akakuniki lento icelile wena, ukunikeza amandla ukuthi ube yilo muntu ozothola lento ayicelile yena yabo. Ungacabangi ke otherwise. Kinga yabantu ufika ukhomba indlela ubuye uyijike wena yabo, khomba indlela ubuye uyijika wena futhi yabo. Uma ukhomba indlela ubuye uyijika wena unama double standards lapho. Khomba into ukuthi nansi engifuna ukuyenza bese uyayenza. Khumbuleke ukuthi mina ngiyi-human design practitioner. Ngikhuluma ngokuthi kumele ukuthi ulalele i-authority yakho before wenze something. Ngithi ayizwa lonto, lalela i-authority yakho ukuthi ithini. Musu ukucabanga kakhulu, lalela i-authority ukuthi iyavuma noma iyaphika. Bakhuluma kanjani wena ucabanga ukuthi lama social hamba nawo azokhuluma kanjani? Azokhuluma kanjani? Azowhisperisha la endlebeni zakho? Azokhuluma ngazo zonke lezi zinto engikhuluma ngazo, guts, intuition, yonke lento engisuke ngikhuluma ngayo na kwi-chat lakho yabo. That is why I say life was not supposed to be second guessed and like naleli gama leli ngibalekela and extrapolated ukuthi what is going to happen. Ngeke uzwazi ukuthi what is going to happen, ngeke uzwazi. When I will be guided. Awuphethe la into ene navigation ekutshela ukuthi uya kuphi. Phela uphethe into ekutshela ukuthi usendleleni right, kodwa ayikutshela ukuthi uyapi, kodwa ikutshela ukuthi la uhamba khona usendleleni right yabo. So ke cleanser negathi yakho le na yabo nje awuyinaka uyithanda uyinakekele khona uzokwazi nokuzwa yeka nemicabango engasile engcolile yobumnyama nazo zonke nje izinto ukufeba imfebo yonke lento le umsangano le casula amagadi akho. Ngobona imoto idlule eduze kwakho ake ukuthi yini hlaba imbuzi zize iphele kanti uwe nje ungalaleli
Sana ukuzonda abantu abantsakathayo abanamandla labo bantu labo. Yini inkinga?